Kwangathi ukude nje mntana ngomqondo awukho nathi la kwenzakalani? Niyabona nje nginani la. Uma ngaba kuthi awukho nathi la lento senza la kobe fanele siyadlala. Beke ngasho ngathi unamandla kakhulu kodwa nisazobona. Mntanami, ukhethekile. I heard you're one of Kunzi's best boys. I don't know about a boy, but I sure am the best. Ngithanda ukuthi wena ungitshele ukuthi unkunzi ngabe usasebenzisana nalabafana base-Phoenix. Unkunzi akabazi labantu, awazi lamajita. Ngidinga isikhundla sobudikoni. Ngidinga ukuthi esontweni kushintshe kufakwe ama-uniform. Okay, all right. Kuthiwani? Hayi, sengizame wonke umuntu, kuyabheda. Kodwa ke phela ngithi mina lo mcimbi awuhambi uye emzimkhulu, iyona ndawo esinayo, ayikho phela enye indawo. Ndodla enkulu. Uyabona mawenza lo msebenzi ofana nalo, ayikho indlela ukuthi unqamulele. Kufanele noma kanjani ukuthi kuyiwe la awoxulu abalele khona emathuneni abo kwenziwe lo msebenzi. Kungenjalo ndodakazi lo, Nkosi yami, ngeke akwazi ukuthi abone usuku lakhe lokuzalwa olulandelayo. Mkhonto, ngicela uphinde uphindele efonini. Ufonele wonke umuntu wakwaXulu omaziyo ongahle azi ukuthi amathuna kuphi, ngiyacela. La emzimkhulu bakhona okhokho. Bokhokho, cela isikhathi, sipheni isikhathi, mvikeleni umntwana wenu kogxabhashe. Sanibonani. Isithunywa sakho sinamandla. Yebo baba, ngeke ngizwa besho njalo. Hayi, futhi akugcini lapho. Uyabona, kufuna usiphathe kahle, ungahambi nje ungena ngapha nangapha. Kungenjalo sojika lesithunywa lesi siqhamuke sesinolaka. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bo bantu. Zalo lo mfana usasemncane kodwa into engichazayo ngaye ukuthi uyaxokozisa ugebhezi. Okudlula igenge eningi abadala kunayo. Mfana kamfundisi, nenhliziyo ebuthakathaka njengekayise. Uyabona uHabajani, hey, bazomudla bamfele. Lo mfana uyaqala ukwenza ijob elijule ngale ndlela. Inkinga nje ukuthi mina ngeke ngivumele nje imidadavu nje efikayo ibuye ePhoenix izongihluthisa isinkwa ngaleyo ndlela. Ngeke. Hayi, mhlambe ke kufanele simnikeze isikhashanyana. Ya. Ngiyabona kumele lesikhathi simfake iwaya. Simfake nemikhuleko nje. Hambe nazo lezi zinto lezi man. Yazi unikeza nje i-microphone nje isnitch osuku lokuqala. Ah, ithuna lakhe lelo. Themba mina. Awuthi ke ngithinta uFelipe la. Hey, uyazi wezalwa, angazi noma ngiyagagamela yini ngalento yami nje noGabsile. Hayi soka man wena man. Sisempindla uzokhuluma ngabafazi. Kahle zalo man. Ungafaka abafazi kulento. Mina namakhosikazi amabili. Ngeke ungizwe ngikhuluma ngabafazi la man. Phezu kwaloko uMamlambo ungivuse ebusuku kaningi nje udlula uHabhajani. Ngeke ungizwe ngikhuluma ngomfazi la. Yazi nizalo, asinqobeke le mpi le. Mesinqoba le mpi le sesingakwazi ukufocusa ke kulabantu ababafazi bethu. Phendula naye lo masaka man. Ngiyacela. Ngiyancenga. Cela ningikhombise indlela okuyiyona elungile. Ngizakwazi ukuqhubeka kanje. Ngidinga isandla sakho. Ngidinga ukuthi isandla sakho kube isona esingiholayo. Ungibusisele umndeni wami. Ngicela ungikhombise indlela okuyiyona kumele ngiyithathe. Ngiyacela. Ngiyahluleka manje. Ngiyacela. Ngicela ungisize. Angisazi kumele ngenze njani. Ngiphelelwa amandla. Right. Ku-right. Uzoba right. Uzoba right. Ngikhathele ma. Angisakwazi ukuqhubeka. Ngizwa sengathi umphefumulo wami uyangishiya. Ngikhathele ma. Lalela sisi. Angithi umama ukhona. Angithi ukhona umama. Angeke ngize ngisuke eduze kwakho. Ngizohleli ngila eduze kwakho. Uyezwa? Uyezwa? Okay. So we're good to go. Yeah. Where's the next job, man? See, my family came down here. I can trace the names of them because they were from the 342 people of the Truro. Came a long time ago, man. 2 centuries ago. I can walk these streets in my sleep, man. It belongs to us, right? Right? I'm sure your people are proud of what you're doing with their name now, man. No, man. Oh, man. I'm sorry, man. No. Sorry, man. I'm kidding. I'm just kidding. Don't kid about my family. I'm sorry, Search him again. Search him. I'm sorry, I was just kidding. Come on, my man. How long should I dance on this tune, my man? You will dance until I like the music. And right now,